Dream On TV sisekhona ke kulo mcimbi sesiuphethile and nawe sewuyazi already ukuthi number 1 ubani. Gatsheni igagu lasePhongolo Mr Hits after hits. Indoda esiyaziyo engama hits wayo and also malume unjani namhlanje? Ngijabule kakhulu into engiyenzela abantu base South Africa. Ngiyabonga ithuba bathe bangipha lona elingqayezi vele. Ngiyabonga nje kakhulu ukungivotela ngize ngifike lezi ngalothi ngibe number 1. Ngiyabonga kakhulu. Bebengasho ngomlomo ukuthi number 1 kodwa benganele okubekule kakhulu ngokwalendima ivote. So ngiyabonga kakhulu abantu bakithi into abangenzele yona. Alright babu Gatsheni kune video yakho eke ya trenda ubhude veza ukuthi usuka phi ubani mhlambe lokhu kuwe kusho ukuthini na kwi family yakho ukuthi namhlanje I mother of all Maskandi festival seyikwenze kwa possible ukuthi ubone ukuthi uyangaphini nempilo. Kimi lokhu kusho likhulu ufezeka iphupho engangade inhloso yokuthi ngicule ngibona ngathi iye ngokuya yafezeka sekungenzeka okunye nokunye kodwa nje South Africa ngibona ngazi ukuthi likhulu iqhaza engilibambile endimeni abantu basebengibonga ke ngesupport ngoba akulona iquantum lodwa kuningi nje okwenzakalayo kimi okuzibusise ivela kubantu ngiyabonga kakhulu too. All right, now that you have said ziningi izinto sozibonile and neyibusise zivelayo kubantu mhlawumbe omunye umuntu interested ekhaya ukuva ukuthi eziphi lezo zibusiso which achievements have you got so far? Nginama award asemaninganyana kuthangana nje bengithatha iaward lapha ye best newcomer ku Department of Sports and Culture nehamba nesamba sika 100,000 okuyinto enkulu kakhulu nengajwayelekile kuMaskandi ngoba nginqobe ekubeni bengiqhathwe nabantu abakhulu usisi nje lo bekade ngiqhathwe naye uqeda kuthatha iGrammy award kodwa ukwazile ukuthi mayifika la kuMaskandi efike ethoba umthetho. So ngiyabonga kakhulu isupport engithola kubantu. Nginayo nendondo ye Song of the Year engayithola kuMasatma. Kuningi uMaskandi oqala ngqa eSouth Africa ukushaya iplatinum ngokwehlelo ama digital platforms futhi ngilishaya ngealbum ngoba akulula ukushaya iplatinum uyishaya ngealbum. Kulula mawushaya ngesingle kodwa nje ukushaya ngeplatinum kusho likhulu ukuthi kusuke kuthengiswe kakhudlwana lapho. So ngiyabonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi abaculi abaningi bayalandela ngiyakufisa futhi lokho ungabi mina ngedwa uphumelelayo South Africa ngomculo akube ukuthi nabanye bayazuza kungazuzi mina ngedwa ngoba inhloso yami akusikho ukuthi kuchume mina ngedwa ngenicindezeleka abanye. All right but Gatsheni okugcina nje sesiyiphetha mhlawumbe ungathini ebantwini abasha ebantwini abancane abasafuna ukungena kuyo le ndima yomculo kodwa abesabayo and abasuka emakhaya njengawe mhlawumbe ungathini kubona? Ngathi umuntu mayinethuba lokuthi esikoleni mayisemncane akafunde engalilahli lethuba ngoba kuzokwenzeka eshayisi khona izinto ezidinga isingisi lapha futhi ebhekisise kahle uma ine talent akaqaphele kakhulu engagcine senza izinto ezomphambanisa netalent lakhe. Okwesithathu ephinde eqaphele kakhulu lento yamakhampani. Lento yamakhampani kuyenzeka kube khona la ishayisa khona. Ngiyafuna ukuthi uqaphelisise before usayina kube ukuthi uyazi ukuthi usayina ini. Ngaba nenhlahla ke mina ngasebenza nensizwa yangakithi uThobani memo ophethe iKMH nonguyena onginakela ezintweni eziningi nofaka imbono kwezinye izinto. Kwezinye izinto abantu baye bethi Gatsheni uright uhlezi nembono ekhaliphile kanti kusuke kungeyakhe imbono. So mina nje ngiyengwemukela ukuthi ngine talent angikwazi ukuliqhubha ngengedwa kufanele kube neteam engemva kwami engibonisayo lapha nalapha ya. So ngiyabonga kakhulu kubantu bakithi indlela abangisupporta ngakhona. Okunye okubalekile ukuhlonipha kakhulu abelungu bethu ongabantu mawakwazi ukuhlonipha abantu osebenzisana nabo nabakuthengela umculo wakho awubi nayo indlela yokuqhubekela phambili. So siyabonga kakhulu kubantu bamaphepha emsakazo ngabala kuzeshona langa. All right sibonga kakhulu thina ke siyi Dream On TV besikhona apha sithi halala mfoka Gatsheni ayihambi quantum yekhaya iyosebenza sesiuphethile nje kanjalo umcimbi. Don't forget to follow us on our Facebook page Dream On TV also ku YouTube siyi Dream On TV umfollow nayo Gatsheni siyabonga kakhulu.